ukuthi wema Nazareth ake niphendule lo mbuzo. Yini umsebenzi kaShembe kwi community nje kwi society? Usiza ngani uShembe kwi society? Sike sahlaselwa zikhukhula la. Wakwasiza ngani uShembe? Sihlaselwe yikhukhula. Naku recently iMK kade isukume imenge inyawo. Ihambisa oblanket, ihambisa ama food parcel kubantu bentante emanzini konanda kuphi. Yini umsebenzi kaShembe bakwethu? Lo mbuza ngubuzi kabi, akuyona indelelo le, angideleli bakwethu, angithuki inhlamba, ngibuza nje umbuzo. Yini umsebenzi kaShembe? Siyazi ukuthi amaRoma afike asakhela izikole la. Thina nje sikhuluma nje sifunde ezikoleni ezazakhiwe umbuso wamaRoma. Nezingane zethu namhlanje zifunde ezikoleni ezakhiwe inkolo nombuso wamaRoma. Inkolo nombuso kaShembe wona usenzelani singabantu abamnyama ikakhulukazi kwaZulu Natal? Yini esizwa ngayo? Sisizwa uShembe. Usisiza ngani uShembe? Wake wasenzelani uShembe siyisociety? Ngoba amaRoma singayikhomba izinto azenzile esuka lephesheya kwelwandle. Afika amaRoma akhe izindlu zama building ekwakuhlala kuzo ama-orphans. Akha izikole amaRoma. Sikhuluma nje kumanje kufundwe ezikoleni zamaRoma, even ngisho ama-universities akhiwa amaRoma, namadolobha akhiwa imbuso yamaRoma. Umbuzo ke uthi kanti umbuso kaShembe wona uyenzelani society? Kunezingane nje ezifunda zingenama uniform khona kwaZulu Natal, lali originated khona isonto kanye nombuso kaShembe. Umbuso kaShembe nesonto uyenzelani community? Yini umsebenzi kaShembe emphakathini? Sitholani ngokuba noShembe? Sishaya isifuba sithi sinoShembe wethu kaZulu, sinenkolo yethu kaZulu, inkolo yabantu abamnyama. Le nkolo yabantu abamnyama babenefita ini abantu abamnyama ngayo? Siyabona yona yandisa imizi. uShembe lo wakhelwa imizi yonke indawo le, unemizi yonke indawo. Umbuzo ke uthi umphakathi ke la kuphila khona leli sonto phakathi kwawo, uShembe uwenzelani umphakathi? Ziphi intandane ezondliwa uShembe? Ziphi ingane ezikhokhelwa uShembe ezikoleni? Bapha befelokazi abondliwa uShembe? Ziphi izikole zabantu abamnyama ezakhiwe umbuso kaShembe? Usenzelani uShembe sumphakathi wamaZulu, especially eSouth Africa? Umbuzo nje lowo o-innocent bakwethu, awuhambi nanhlamba, awuhambi nakuxeka, umbuzo nje o-straightforward. Yini umsebenzi kaShembe kwi-society sakhile nje? Yini umsebenzi kaShembe?